odoti izinto ezidla igazi labantu abamnyama abantu bakhala mhla namalanga abasebenza abantu kuningi Mbomvu mawusuna 35 usuyi-reject mawune criminal record ye Mbomvu u-ANC uhluleke dismal mfowethu. Awumeke ungakahambi nje mntana enkosi ngizocela usho nje izathu zibe nhlanti ngani abantu kufanele bavotele iMK. Ngithini? Zibe nhlanti nje izathu ongayibeka ukuthi kungani ufisa abantu bakwaZulu Natal bavotele iMK. Mbomvu hayi abantu bakwaZulu Natal, the whole South Africa. Angithi mina nawe asikhulumeli ke South Africa. Kuyofanele ngikhuphule ilevel. Kodwa kungathi whole South Africa kulungile. Ukuthi ngikhuluma ngibhekanise neKwaZulu Natal ikhathe eziningi. Kulungile. South Africa yonke. Uyabona Mbomvu okokuqala igama eliphethe yonke into elokuqala ukubuyisa umhlaba wabantu abamnyama. Masikhuluma ngomhlaba ke sisuke singakhulumi ngalomhlaba okulinywa kiwo kuphela. Sibe nenkululeko. Sithola inkululeko umuntu omnyama akakhululekile namanje Mbomvu. Akukho ukukhululeka. Uyayibona leyo nto leyo. uMK okwesi3 uzokwakha amathuba emisebenzi lentsha eningangaka Mbomvu engasebenzi ewumlutha weyidakamizwa. Angeke uzuthole ingane ekuzothiwa iwumlutha weyidakamizwa. Ngibe nenhlanhla Mbomvu ngahlala noNcamalala phansi. Wathi kimi uNcamalala mangifika kuye ngizomtshela ngendaba yamarenk ukuthi sesihlupheke kakhulu bakuNcamalala. Sabe sesixoxa indaba eziningi. Wathi mfana uyabona mawungena lapha ku-ANC ungena vele kunemali ekudala yafakwe phakathi ocontrolwa ngayo okuyiyona ekuyisa lena le la ku-MK angifune nokuthatha imali eyodwa ukuthi ngichase kulombutho ngoba iyongicontrola kusasa. Mina nginayo yonke into engangifisa ukuba nayo ngisewumfana ngisakhula. Njengamanje ngifisa ukuthi uma uNkulunkulu engikhumbula ngelinye ilanga ukuthi abantu ngibakhiphile kuleli yaqembu elidriver ngemali baneqembu labelimele elicontrolwa yibo elingacontrolwa abantu abamnyama. So leyo nto leyo yangivula umqondo ukuthi uyabona ke manje sekuyisikhathi ubaba uNcamalala njengoba ezosidonsa akahlukile nomkhumbi kaNoah la kathi bonke abantu abangene kuzikhukhula. Mbomvu ngiyakutshela uyongibuza ungibhala ulimi ithuba lethu lokugcina leli futhi ke special thina esonqova nqova ikhiye ejele esikhuluma singena full stop. Ngiyakutshela into okothi makuthiwa uANC kuthiwa uyawina uyobona kithi kuyoba west kithi sonke sama South African kodwa thina ade sibonakala sikhuluma kakhulu. Uyobona bawufuna ukusenzela impilo ibenzima kodwa mina ke ngiyi-one man. Ngeke Mbomvu ngeke balibone edlalayo. We uthe konje uba yini bamasela khona iganya lolisebenzisile. Uthe ba ANC abantu uyabona bonke abaholi beANC ukusuka kuRamaphosa kuye kulosisi okuthiwa usisi ufikile eMbalula kuze koBlake Nzimande kuzoba obheka icele bonke laba amasela mfowethu yezwa. Bonke abaholi beANC wonke umuntu oyi-ANC uyisela. Even nalothu uzovotela iANC is either uma wakhe usebenza emaseleni noma ubaba wakhe usebenza emaseleni or else yena self usebenza emaseleni. Bese kuzoba ngibona enye inkosi la weMbomvu ithi inkosi hayi nasi sithole esinyathelisa ngaso ubaba mengameli. Uyabona inkosi ethi izovotela iANC yisena lelo angeke uzukwazi ukuyovotela amasela. Kusho ukuthi wena uyadla awubacabangela abantu bakho njengenkosi ngeke uyovotela iANC ungadli kiyo. Uma uyinkosi uthi ulandela uhulumeni kaANC uyisela unendaba nabantu bakho. Hayi ke angazi ukhongolosi ubusinika umafika Mndebele mangabe ukhona usondela useduze ngoba ukuthiwa uyena oyisela la kwaZulu Natal nanga umfokodole uthi qhutha manekiniki izindala zombili weselele umafika Mndebele angazi ukuthi anganani sondela uzochaza la ugodole akasazwile akagodole manje ufudumele umacingwana ke bese ngammemanga sommema naye akwazi ukuyiphendulela ukuthi kuthiwa uthe unjani Macingwana. Lalela uMacingwane akehlisa umoya. Uyabona mfowethu ukuduma noma ukwaziwa abantu akungasilahle ekuseli ngengqondo. Ungayilahli ingqondo yethu, ungalahli futhi focus yethu. Ungacabanga ukuthi mase waziwa abantu noma yini ozothi uyayenza bazokulandela. Abantu bakupruvileke lokho ukuthi bona abasangene la ekhaya. Akufanele usebenzise abantu ngenhloso yokuthi kuwine wena. Uma uzosebenzisa abantu abawine
nabo labo bantu labo uma usuwinile kulokho kade ukwenza. Manje lesitokfela sakhe umacingwana akasidlalayo esakhe nomndeni wakhe, usidla nomndeni wakhe. Lamabhinca akakhuluma ngawo awadli wona lesitokfela asidlalayo. Bakwethu ningadinwa ningathi khona iqembu engilipromotayo noma okunjani. Wonke athola ithuba elilinganayo. Umfoka Godole useshilo la kuze phela ngoba sepanini la amafutha ayashisa. Ngeke kuhlohlozise ezozikhulumela yedwa uGodole. Fanele ziphikisane, ngifuna ukuyidadela manje bakwethu ezikwazi ukutshelana kwezikabhoqo ukuthi wena musukhuluma njengoba seshilo wathi kusuka enkosini yamasela uRamaphosa kuza phansi emsileni kuyisela ngazi noma ngizotshela elincane noma elinjani. Ndinamanga mfoka Godole. Mfowethu ukhuluma iqiniso elingephikwe. Wonke umuntu ogqoka iskipa esiyelo yazi hlala wazi engqondweni yakho mawubona umuntu ogqoka iskipa esiyelo wazi ukuthi isela. Ngeke ngahambela kwenye indawo namhlanje ela eGoli la ngaseJimistini. Omunye umama uthi mina ngi-ANC nasi iskipa sami ngithi mama uyohlupheka uzufa impilo yakho yonke. Ngisho nezingane zakho nesizukulwane sakho ngoba awuwazi ucabanga la. Ulambe esiswini ngapha uhamba ngenyawo ngapha umthuqwasi ufune ngabe uyacwebezela njengoba uthi uzovotela iANC kodwa uyabona ukuthi uphaphathekile ungathi angazi ungathi ubese entulini. Amasela bonke mbomvu abantu beANC amasela onke mbomvu akekho engimshiyayo. Uma kuiANC uyisela enkatheni ke angeke ngikhulume kakhulu ngoba erenkeni baningi odrayiva abazovotela. Erenkeni baningi abantu abazovotela umkhonto. So angifuni ukukhuluma ngenkatha ngoba inkathi iningi labo lapha especially odriver bathe cha mfana siyovotela umkhonto ukukhipha leli isela elinekhalo ekhulu uqala bese kukuyila sibuyele ekhaya. So enkathi endleni ngabakwethu ngani zakwethu akukho engizokukhuluma ngani. Asihambeni nje sokhipha amasela. Yebo. Angazi noma ichunu likhona yini bakwethu mangabe selifikile ichunu ngoba phela ziyashisa ngala. Iyafuneka lizosiphendulela la. Nangu uGodole ukhwela uyadilika. Akanamuntu ushilo wathi uRamaphosa inkosi yamasela. Bese ke wembomvu ngiphinde ngiphawule ngoba ngile ngithatha lapha nalapha bese kuzoba ilabantu baseHowick laba abavotela iDA ababekwa uPapasa ukuthi ebe imeya. Abantu baseHowick ake bexukuze la. Awukwazi bajabulela ukuthi umlungu ukhuluma isiZulu ube sethi ha umlungu ukhuluma isiZulu. Mina umbuzo wami uthi nake nababona nabelungu beyoshaya idoor to door nina phukuphuku beyoshaya idoor to door noma yinodwe nenza lokho nizokhweza uPapasa. uPapasa ngeke beundunankulu kwaZulu Natal. Mina nginazi ukuthi nisebenzisa kanjani la isilungu nina nasikhuluma anikaze nincomane nodwa kodwa ngoba uPapasa ukhuluma isiZulu hawu umlungu ukhuluma isiZulu wazani zomuzwa ukungahlakaniphike lokho ekhanda ukungaphusi uphukuphuku okuphindiwe lobo. uPapasa this time uzoba umasipala waseThekwini lapha koKhawunda. Izinto esizoqeda ngazo zonke mbovu uyongibuza ungiphala ulimi. Siyawakhipha amasela eThekwini, siyawakhipha amasela eMaritzburg, sikhipha wonke amasela kuyonke indawo. Manje ngihlekiswa mfoka Mdletshe ukuthi hayi ufuthumela impela. Awuyizwa nje indaba yamasela. Uthi lidonsa ngomlenze isela. Uzodonsa ukhaphethe. Wombomvu uyabona uzolizwa isela likhala ngizodonsa ukhaphethe kushaye ngesiphundu. Uze mawube wawashaya ngesiphundu. Ilokho esizokwenza kuMK ukuthi amasela wonke sidonsa ukhaphethe eshaye ngesiphundu enesizokwenza sure ukuthi siyakhipha amasela mbomvu ngisho ukubheka kubuka wonke umuntu uzoyibuka into ezokwenzeka. Nawe uyaqala lokho abakhona mbomvu ukubona ukhetho olinjengalolu all very awunakuse ngikhuluma isilungu ake ngishiye kancane. Ukhetho oluqave ngalendlela. Ukhetho oluqave ngalendlela uyaqala nawe ukulibona uzobuka umhlola kuzobe kwenzeka nje kwenzeka enesoba gada mbomvu kiwo wonke ama station akuzobe kuvotelwa kiwo. Amanye sengixoxile nabathize kuMK ukuthi ngizocela ama-association mhlawumbe nginikeze odriver abawu4 benikeze imoto. Le moto ezobe ihamba nama-ballot paper bala emva kwayo baphuma nje esandleni bese nibanikeza abafana. Manje kuthiwa azobalelwa lapho kuleso stage makuqeda kuvotwa abalwe lapho noma sengahamba ama-results azobe sele. Oh, mbomvu bayenza kalula wembomvu. Hayi ukuthi lento
ye MK mhlambe uzothiwa shiyane ngo10 mhlambe neqembu eliyolandela uzoba yigebe Mbomvu ngiyakutshela uyongibuza mhlambe kuyobe kushiyana ngo500,000 iMK ezobiwine ngawo amavoti not u20 u30 koba ku more than that kuyobe ku more than 500,000 iMK bazama ukuyinqinda amandla kanti abazi ukuthi babhunyela upetrol emlilweni njengamanje hey wemfowethu ngikutshela ukuthi sengifise ngaba ngisalali nasebusuku ngiza phekwe umkhukhu yabantu ngibatshela ukuthi umhla ka29 usula ngoba sizolithatha izwe bayathanda abathandi mfoka Mdletshe okunye ngifisa ukukubuza angazi ukhulumile ngenkatha wathi abafowenu kusho ukuthi indlovu ngoba ithathile lapha ngizwile kuthiwa emdlovana sekuphethe yona kusho ukuthi yayisaba nawe ilwane zasendle ukhuluma uqoqa amazwi lalela ke indlovu angisabi into enza ukuthi ngingaphawuli ngendlovu odriver abaningi bakuyinkatha kufanele ngikukhulume lokho kube yiqiniso bakuyinkatha kodwa ngabachazela ukuthi bafana bakithi njengamanje yithuba lokugcina leli akekho umuntu ozokwazi ukulwa nale ndoda enekhala ekhulu umuntu esingafranta ngaye ukulwa nale ndoda iMK so ukuthi sishaye le ndoda asivoteleni iMK ukuze sizoyikhipha sizokwazi ukulunga indaba zama permit nokusheshe expire kwama license ziningi izinto ekufanele zilungiswe so iningi lo driver liyovotela umkhonto this time so ingakho ngingafuni ukukhuluma ngenkatha ukuyisaba angisabi nakancane nje ngisho ngilele emaphusheni umbuzo wami uthi kusakhona iEFF la ama fighter uthini ngeEFF awikhuluma indaba yabo bona ake ngiqale ngiphawule Mbomvu before ngizwa lapho iEFF nginitshele ngiserenkeni ngicabanga ukuthi mina bengiyiEFF Mbomvu ake ngiqale lapho kudala ngathi ngise eGandhi Square ngifuna ukuyomtshela umalema ukuthi malema nakho sixakekile sicela usilwele embonini yamatekisi ngathi Mbomvu sengisele ngamamayela amancane ukuthi ngifike kuye bangivimba angangabe ngisakwazi ukungena kuye ngadecide ngalelo langa nokuthi ethi avulwa amabhoda iyona nto ngoba umbuzo engangakwazi ukuphendula odriver bethi njengoba umalema ethi avulwa amabhoda uthini wena wangihlula ukuphendula ngathi cha ngicela ukuphuma nje ke kulento ngoba vele bengingakafika indawo bengifuna ekwazi ukuthi esilungisele singo driver ngicela ukuphuma nje kulento ngase ngivele ngiphuma out so ngaphuma nje kuleyo nto so iEFF nje mfowethu ngicela ukuthi ungayibani nokuyibala angeke nje beze besondele ngisho ukusondela kithi iqembu nje ngeke lisondele kithi lelo ngike ngamukele umfowethu lo wenkathi ukhalenda sicela uvele wekhalenda Zulu ufaka ubuso bakho njengoba ubona kwenza ugodole isizathu ukuthi ngisale sengiqhubeka nani ingoba asisabatholanga abakhulumeli benhlangano abasemthethweni awuvele wekhalenda kodwa anibona abakhulumeli benhlangano zenu nama supporter kuze kungezothi inkulumo zenu abantu bayirekhode bagijime bayodi campaign inhlangano ngazo vela khalenda Zulu faka ubuso bakho khalenda Zulu ngesikhulume nawe isithombe sawubona khalenda Zulu yebo sanibonani vela faka sibona nginenkinga ke lana ifoni yami ngathi ayifuni ukuveza ikhamera ngazi noma ukwenza ama-followers asemancane na ya ngifaka ngoba ngibona isithombe senkatha ngithi angingaba ngathi ngidonsela indlovu kaphethe ukuphi ukhalenda Zulu lo nendawo awuchaze okay mina ngukhalenda ke ngisemvoti eMatimatolo kodwa ngisePitori njengamanje oh yini nalabo enikhiphele umntaka Mambovu nimdonsela ukaphethe umzawami hawo izandla iphezulu impela siyathemba ukuthi kunomehluko esizowubona emdlovana oh okay kahle sengiphendulekile lapha kugodole kunombuzo bengithi ngifuna ukuwubuza ukuthi sekungenzeka nesimbone naye after 5 years ebuyele emuva ku-EFF cause ube yi-EFF ekuqaleni kodwa sengiphendulileke ngicela ukubuza lana ke before siqhubeka bafowethu manje sikubona abantu i-fake account siyalimala ngoba yabona nje inkulumo zabantu la zithi uyi-fake account ngoba nogodole
njobe nabalandeli abangaka ukuba kavele ngobuso bakhe bambona umfoka Mdletshe besizomcisha ngoba kubalulekile ukuthi singaqambeli ngoba kuzothiwa umuntu we-MK oqamba amanga wathi uyinkathi noma umuntu kakhongolose uyabona kuthiwa siphusha propaganda vela njengoba nami ngivele nje ngudumsane ngubani wavela nomfoka Mdletshe odume ngelika Godolo uyabona. Okay, kusho ukuthi hayi ngeke sikwazi ukuqhubeka ngoba ama-followers ami awakadluli naku-10 ingakho ifoni yami ingavumi ukuthi ngivele ngefoni Unama-followers amancane angazi phela ngalezi ubusa buveli. yeah ama-followers akho masemancane ayikhona ukuvuma vele ngevideo. Kunjalo ngempela Godolo. Cha uqinisile umfowethu ma unama-followers amancane ulive awuvumeli ukuthi uveze lapha abanye kubuye kungangeneki nakulive kodwa-ke into eyingozi ngomageba ukuthi akufanele ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi ethi uyadifenda bese skora amagoli bese egcineni kuthiwa lo muntu wenkathi ade fakiwe uvele wahluleka ukukhuluma wangena amagoli bese kube ngathi mhlawumbe umuntu ade thunyiwe ngicabanga ukuthi uyangizwa ngoba manje uzothi uyaphawula mhlawumbe Hayi okay ngizocela nje ukuthi ngihlale la emseleni ke ukuze ngizodedela abanye abavumelekile ngamalokhuzana sibonge qhawe hambe uyofuna ama-followers indaba unama-follower u-9 Umageba no mfowethu